Ngithanda ukubingelela igama nguSakhiseni'S isibongo kaZekhaya. Ngihlala enseleni ngizalwe eSithenjini. Ubaba ube nabakhosikazi akhe awu-2. So mina ngizalwa omncane. Shuthi ingane sibo-5 nje ekhaya. Mina ngingane esithathu ekhaya. Ngilama abafana abo-2. Mase ukuthi ngilanywa intombazane mase uba umfana umagcini. Ngingachaza nje ngokukhula kwami into engayisho sikhule yonke into e-right. Hayi yonke into nje ibe-right. Kahle futhi sikhuliswe nje kahle ngangokuthi every ukukhula kwami ngangisidudla. Ngikhumbula nginoma umfethu engimlamayo sasibizwa ngamawele naye ulanywa mina ngilama yena udala kimi. Mina nje naye sasibakhulu ngale ndlela ukuthi nje abantu abesihleke endleleni. Besihleka nje masiqhamuka besinesha amagwenya besephenje imali ngendlela abesithanda ngayo. Ubaba wayesikhulisa nje kahle ngangokuthi even wasifundisa nje ukudrive. Sadrive sebancane kakhulu. Sase primary yabo nje ngimlamayo wadrive sase primary ngcono ke kumina. Ngayazi imoto ngisekukhula ngoba ngisaba imoto. Impilo nje ibi-right, yonke into i-right. Inkinga ke iqalelana-ke engakusho ngami. Iqale ekutheni sengifika kwa-matric. Nakhona bekufundeka kukahle yonke into nje iyahlanga ngifuna ukuqamba amanga. Kodwa-ke kuyenzeka ukuthi izinto esizihlelayo empilweni zingabi le ndlela lezi esuke sicabanga ngazo. Engizama ukucacisela ukuthi ungenza kahle but awulazi lento kunento ekuthiwa ibhadi engizama ukuyiveza nje obani. So nje ngafunda ku-matric wami ngabhala ama-final exam. Kodwa ngithe uma sengiqedile ukubhala kwafika la khona-ke sekufanele-ke ngijabule ukuthi hayi phela lasekhaya phela babona ukuthi hawu sebelengane yokuqala eqeda u-matric. Sekufanele-ke manje ngibone ukuthi ngeza kanjani nabo benza kanjani ngoba babethembele kimi isikole angisithanda. Even nje ekuseni angivuka kuqala ngijala ukuthi esikoleni angisele umuntu olova esikoleni angihlezi ngisesikoleni noma-ke phela kukhona lento yokuthi phela masikhule esikoleni ngangilo muntu ohlekisayo nje ofriendly kahle yabo othandekayo nje bantu njalo. Ngithe mase-ke sengibhala ama-final exam waqeda. Yaqala-ke ke sekufanele ngijabule la khona engaba nebhadi engasho ukuthi ibhadi. Shuthi mangikhumbula kahle kwakuyi-30 December. Usele okuzoba unyaka ngakusasa. Ngikhumbula kahle ukuthi kwakuyikhazantambama. Angihamba nomfowethu yena lo ngimlamayo. Sithunywe umama. Bengathanda yakunichazela ngecala lami ukuthi ngalenza kanjani icala nangendlela ekwenzakala ngakhona icala. Shuthi nje ngaqala la ngizoqala nje ngosuku engalenza ngale cala kwakuzi-30 December 2013. Futhi ngikhumbula kahle izikhathi zantambama. Ngalezo zikhathi ngikhumbula kahle umango wawuthelile umango ngalezo zikhathi. Wawuthelile umango. Ngikhumbula kahle njengakaya ekhaya mhlawumbe ikhaya sela ko-2 emini. Ngihlangana nabafowethu esikhule nabo nje endaweni. Sasijwayele ukuthi sihlangane vele sihambe siyodla imango. Sahlangana ngezimango sihambe sidla imango emzini yabantu wonke indawo kunomango khona. Yabo. Jusa kade sidla umango ngalezo nsuku. Uyazi umango-ke sidla ngendlela engafani. Khona umango abawudla ngomlomo, khona-ke abawuqoba ngomesi. Mina ongomunye umuntu angithanda udla umango ngomesi. Shuthi nje angade ngidla umango ngodla ngomesi. Shuthi kushaya ikhathi la khona-ke sekuqala ukuba ntambama-ke sekufanele ngiye ekhaya. Kuba khona lezi khathi kufanele sihlukane phela nabangani ukuthi umuntu nomuntu ufanele eye kubo. Kufanele siyogeza sibe right ngoba phela sokuntambama. Shuthi ngathi ngibheke ekhaya ngathi ngena nje ekhaya. Ngiyangena ekhaya ngafica umama uma ngikhumbula wayiwasha
ngingena wayiwasha engaphansi kwesihlahla mina ngene esangweni. Uma ngena nangu umfowethu uhleli kuverandi lo ngimlamayo. Uhleli kuverandi and lapho ngilambile ngoba ngihamba imini yonke ekhaya ngilambile. Uma ngena ngizwe umfowethu lo ngilamayo naye ekhuluma ngani ngokuthi ulambile. Futhi ngikhumbula kahle amazwi amama ewatshela umfowethu lo mdala ukuthi esho ukuthi ulambile, washo ukuthi umama usapheka. Kwase qhamuka ubhuti omdala owokuqala futhi wayesizwa ukuthi silambile. Futhi ngikhumbula kahle waqhamuka no20 rand. Wakhipha u20 rand wasinika 10 rand nalo mfowethu engimlamayo. Wathi sasihambeni siyothenga amagwinya ukuze sibambe umoya ngoba kusaphekiwe. Mina-ke lo mfowethu ngizokhuluma iqiniso lo ngimlamayo. Niyani niyazi wathi babelamani kunokungazwani kahle. Hayi nokusuke kubangwani. Asingajwayele uhamba ndawonye. But ngalelo suku wasiphoqa usihambe ndawonye ngoba umama wayesekhulumile. Wachaza wathi mama hey angizwani ayithandi lento ukuthi ngizwani. So ngicela ukuthi nihambe niyothenga amagwinya noba u2 futhi. Hayi ngabe liyake sihambe nomfowethu. Sesiphuma nje sangweni sihambe nje ibanga lencane. Ngahlangana nabafowethu labangangidla nabo mangwe mina. Futhi bona babekade bengakahambi. Sengihlangana nabo sebahamba. Babebo4 ngoba mina ngihamba nomfowethu saba bo6. Futhi asengibacela labafowethu abafowethu ngoba vele lama ngakagezi. Asale sevele sesiphusha sihambe vele sonke singcwele seyitoli. Siyofuna amagwinya. Amagwinya ake sashibhile. Siphethe na 10 rand asonela nje sebo6. Hayi bevumela abafowethu besiphekezele. Sihambe sofuna la magwinya. Eyitoli eseduzane. Uma sifika ngikhumbula kahle. Okunye ngifuna ukucacisa ke. Ukuthi sihamba. Ngifike ekhaya. Ngene esangweni. Angilitholanga ithuba lokubeka lo mesa. Kade ngidla ngawo imango. Angitholanga nje ithuba lokuhlala phansi ngoba wawusasekimi lo mesa. Ayisho ukuthi masesijika sibuyela kuphi esiyesitolo ke manje. Usekhona lo mesa ngoba vele umesa udla imango ngisemncane vele. Ngithi hayi anginankinga ngoba vele angisatholanga nethuba lokuthi sekhaya ngihlale phansi ngigeza yonke lento. Sesiphuthuma amagwinya ebalekile ngoba phela uyazi ngalekhaza kudala masiyodlala sibuya sesilambe ngempela ungafike sisho kwenzani. Sahamba saya esitolo masifika esitolo lesi esidayisa amagwinya sathola amagwinya engekho and also ikhaza ntambama. Ngikhumbula kahle ngo-past 4 kuya ku-5 safika esitolo amagwinya awekho. Ngase ngithi mina ngoba vele ngase ngicabanga ukuthi hayi ngoba vele amagwinya singathola esitolo vele masibuyele emuva ukudla kube sekuvuthiwe ekhaya na kanjani kube sekuvuthiwe ngoba bekusaphekwa vele bekusebe kuphi ebelokho estofini. Futhi mina ngiraise leli point lokuthi hayi no since amagwinya singatholi la saqhubekela phambili sengifuna ukuya ekhaya. Ngifuna nokugeza bese namahloni abantu besifazane uyazi asithandi uhamba singcolile. Yabo ngiraise lo point ukuthi ngeke ngikwazi mina ngingcolile manje ngishaya ngifuna ukuya ekhaya mina. Funa ukudla ekhaya soku right. Ngithi bafethu hayi asijikele. Umfowethu ke lo ngilamayo ngenxa ukuthi wayithanda kakhulu abantu besifazane ke. Ngithanda ukubuka besifazane. Ehlohlela aba-ke lapho abayithi hamba sofuna amagwinya kwenye indawo engalanga selokishini. Yabo ngoba ngikhumbula kahle ngoba sesayidini lami uyedwa. Futhi nje laba abanye abathathu baba sesayidini kamfowethu. Futhi la ngidla ivoti. Saba babili. Thina sithi asijike. Futhi laba bathi asiqhubekele phambili basebebo4. Vele ke ivoti silidlile kuyaphoqa ukuthi avele sihambe zonke ngoba vele somgroup phana nje. Okhule ndawonye yonke into senza sonke nje. Ayi sihambe. Sithi sihamba la ikhathi ziyahamba. Yabo ngiyakhumbula kahle noma isikhathi ngenasho kodwa nje umubuka ilanga aqala ilanga seqala manje ukhombisa liyashona ke ilanga manje kodwa kusakhanya. And kunebhizi below December kunebhizi emgaqweni sengisaba la nebhizi abantu emgaqweni. Sihambe masihamba sedlulela kwesinye isitolo kwesinye isitolo nje esikhulu esasodlula kuzo. Futhi sijike ngaso kwakunendlela encane sasihamba umgwaqo nje omkhulu ohamba imoto. Futhi mase kuba khona indlela encane le ndlela encane iyanqamulela
ezosenza usheshe sifike la siya khona. Awuthe masihamba-ke kule ndlela le ayish the mase sophumelela-ke ngoba indlela encane ihambe iphinde ikhiphele omunye umgwaqo osewuba mkhulu. But before indlela iqhamuke lo mgwaqo omkhulu kunendawo eyimqasho. Ngithi ngiqhamuke endleleni enkulu nje kunendlela ngiqhamukele emqashweni ekhoneni lomqasho. Sathi qhamuka ekhoneni sithela phansi kwabantu iqulu labantu, and leli qulu idala futhi kunathi lihamba nje liyahlupha ngendlela esasibuka ngayo, ngoba nje into engayinothisi oqala ukuthi enseleni abantu abaningi bayazi enseleni. Ngeke ngichaza kakhulu enseleni kwalezi zinto zakhona ezizenziwa sokuthi nje obani bafuna ukuyiveza ukuthi bangobani, obani abaphethe indaba yegodi. So lento eyenzeka kwaqhamuka nje iqulu labantu futhi ukubalulekile elangakhona eroundini endaweni nje, ngoba indawo ithe ukuvuleka kodwa nje basesigodini esisodwa futhi abantu abasaziyo okwazi. Engifuna ukuthi okunye ngikucacise, abasaziyo sikhule phambi kwabo nje noma besibahlonipha ngoba besibahlonipha ukuthi badala kithi abantu abadamarazo yabo igame futhi bayazi labantu abadumile nje ukuthi ayibona nesigodi sangakithi sisiphephile ngabo. Sasithembele kubona nje masikhuluma isigodi sangakithi. So masihlangana la nabo kaye engikhumbulayo nje mina namanye engisayibuza khona, sathi siqhamukele ekhoneni sithela kubona into yokuqala into sashawa nje impama. Mina nje oqala ngathola nje impama nginganakile, yabo lokho ukuthi uzohlangana nabantu yababona bayahlupha, but ukuhlupha kwabantu ngoba basesigodini vele abantu abangaze ngikhule phambi kwabo uba nalokho ukuthi hayi vele sizintwana zabo kubona. So mase bengishaya lokho ukuthi impama bengishaya ngazo la mpama futhi angifisa uphinde ngibone la mpama la. Ngicabanga ukuthi ayiqala egcina la mpama ayekho umuntu, la mpama ukungazali impama ngithola ngalo suku. Bashaya ngempama kwaduma ikhanda kwamnyama amehlo bangabamba amehlo, badlula phela kimi sihamba sibosithi badlulela kwabanye nabo ayisuthi impama. Futhi mangishaya ngempama lana labanye abafowethu laba bakhona ukubaleka. Ngimkhulu angifuna uqamba mkhulu ngangokuthi ngangeke futhi ngishike laba amarazo obhuti abadala nje ukuthi angisanda ukubaleka. Ngeke ngibashike ngoba ngendlela ngangimkhulu ngangibona nje ukuthi hayi nje ukuthi ngiyabaleka ngiyodliwa imvubu ngoba babephethe nezimvubu ikhali nje azeni yasesikhali engathi masikhuluma sasengekho engibala nje ikhali. Mase kuba ummese yabona, mase kuba-ke okunye ngeke ngikusho kodwa nje isikhali nje sokudubula nje sasikhona nje. Shuthi uma sengishawa la sekudlula kushawa abanye abafethu, uma ngivula amehlo ngibona omunye ubhuti engimaziyo futhi kakhulu akuthiwa udange igama lakhe lo bhuti. Wayedume kakhulu, awushaya ucelembe, wayedume ngisho enseleni ukuthi awucelembe ushaya. Bayazi nje abahlala enseleni ukuthi masikhuluma ngodange sikhuluma ngomuntu oshaya ucelembe. So ngoba ngangimazi ngiyintwana yakhe ngabuza yena ngathi ngishawe lani. Wayesethi udange-ke naye no yazi intwana yami ukushaye ngephutha lo muntu lo. Hayi nami ngikhululeke-ke phela ukuthi hayi ngoba sengitshela ubhuti omdala shuthi yonke into izoba right. Shuthi ngibabona bafethu bebaleka laba abanye, but mina ngoba sengitshele lo senginethemba lokuthi hayi shuthi lo uzoxolisa kudlule kanjalo siqhubeke nendlela. Hayi so lona-ke mayisebiza lo ngishayile esembiza nje ethi awuze ngapha abuye-ke lo ngishayile. Ukubuya kwakhe sebebuya bonke like uyakwazi ukubona abantu abanenkinga babuya ngabona ukuthi yazini la ngendlela ababuya ngayo-ke manje it's like bazongibuza ukuthi hayi kade intwana unenkinga nje yabo, ngoba ngathuka bathi ukuthiwa wami amathemba ami ayi lo muntu osecela yangitshele yena. Bafika-ke game wathi unenkinga, unenkinga uthini wena nangu uma udlalisa imvubu la wonke umuntu usebheke ngake sengiyoncika odongweni lalo mqasho lo ngimthembile akasakhuluma. Uyabuya-ke yena lo ngishaye ngempama uphinde ungiqala phansi ngempama, ungiqala phansi
lo ngimxele akasayingeni ngisengasanakile ngisekhoneni phela sengicindezelwe ekhoneni and ngishaya nangemvuku ngisekhoneni uma ngivula amehlo futhi la hayi bo kuthiwa abafana abakayikhali ngakayikhali isibongo kuthiwa abafana abayikhali khona nje izinkulumo angazile kuthiwa abafana abayikhali ngazi washiya kwacima kanjani kodwa ngingane mina angeke ngiqophisana nabo badala kunami so ngani uma ngangifela amacebo ukuthi ngakayikhali ubaba noma ubhuti bami abadala angasaqondi khona engikufelayo ngathi manje la ngoba sengivula amehlo yena lo ade ngisha ngempama usekhipha ke manje umese u7 naloma sothi u7 nje umude usekhipha wona uza ke musengibambeni anginayo choice la bangivimbi anginasho indlela yokubaleka akekho ngilekelelayo ngingedwa la so into engayenza ngakhumbula ukuthi no futhi hayi nokuthi ngakhumbula ngizothi ihlozi noma yini but umese lo angidla uma ngawukhona la kimi awukhona ngifuqamba amanga bafu wathi mayiqala ke actor lo angazi angifuna uqamba amanga from lapho nje kodwa ngakwazi ukuthi ngimblock lo nomese wakhe ethi uyagwaza ngamblock ukumblocka kwami ngoba vele wayemdala kunami ayikho indlela angeke ngilwe naye ngavele ngakhipha lo wami ngithi ngiyamthusa ukuthi angiqhele ukuze ngibaleke ngizame nokukhulu bami sintotobe mhlawumbe khona umuntu angizomthola endleleni angilekelele ethanathi sidudla sishawa ngathi uma ngithi ngiyamthusa ngikhipha ukuthi ngiyamthusa kade ngimthusa endaweni ebheda futhi wagwazeka emqaleni so vele ngigwaza vele sengivala amehlo angiboni ukuthi ngigwazaphi sengiyenza nje futhi wagwazeka futhi ngabona ukuthi nje abamba umqala athuke ukuthuka kwakhe kuthiwa nalabo abanye bagijima babamba lo kuvuleka ispace la indawo yokubaleka engabaleka khona lokho ukuthi ukubalekela ukufa yabona nje masusuwele ekhona nawe yaziyo masusuwele abantu nakho phela usugwazile usutest umuntu ke manje test ukwazi umuntu manje uthi uyayivikela wabona futhi uwenza lokho kwesa sekufanele kubaleke umkhulu ngakuthi ngeke ushiye umuntu ubukhulu bakho base ufuna ukubalekela ini ukufa ngoba manje uyibonile lezi khalade beyiphethe ukuthi manje hayi sekufanele ngizofa ke namanje but uNkulunkulu emuhle ngayithola indawo ukuphuma ngabaleka futhi ukubaleka kwami ngasho ngenhliziyo ngitshela bathi akuyaphela ngami namhlanje but uNkulunkulu wena uyazi wena uNkulunkulu ngathi akusili juba ukubaleka kwami akusikho ukubaleka kwami lokho but lokubaleka kwami ngithatha nginika wena akuba wena ongibalekisa uNkulunkulu emuhle ngakwazi ukubaleka angikwazi mina ukugijima indawo ende but ngalo lesuku ngayigijima indawo ende and angicabangi lo lesuku angicabangi ngisho ngilele uma ngicabanga lo lesuku ngiyahlukumezeka ngagijinyiswa bafuna ukuyipheya phela engimlimazela umuntu wangakubo sebefanele beyibuyiselele angisazi umuntu ongihubhani ongangihubha kodwa sengiyafunana sengivinjwa ngapha nangapha omunye uphuma ngapha omunye uphuma ngapha sengiyadingakala sekufanele ngabaleka ngikhumbula kahle ukubaleka kwami ngabaleka futhi kwasoqala ukuba mnyama ukubaleka kwami ngabaleka ngithe sengizofika ngasekhaya okusekude ekhaya kodwa nje into engibalekela ukuthi ngifike ekhaya ngcono ukufela egcekeni ukuthi ekhaya bengifice ngisemgaqweni ngamaphisi ngoba ukube bangithola ngabe ngisikhuluma ukuthi ngenye into ngabe angazi mhlawumbe ngabe ngamaphisi bangenza ngazi into engeke nje omunye umuntu azayibuka so ngikhumbula kahle ngibaleka ngazizwa ngikhathala uma ngikhathala la ngisawuphethe njalo lo mese umqondo usuhambile ukubaleka kwami kuhambise nje umqondo ngoba umese lo engithi ngigudluza ngawo walimala ngawo umuntu ngisawuphethe ngibaleka nawo ngibaleke ngisizwe ngikhathala ngibona umoya la uyanqamuka mangiqalaza emuva ngiyabona akekho oza ngemuva kanti bona sebevele bahlukana bangivimba ngaphambili ngoba ngikhumbula kahle ukukhathala kwami ngakhathala ngihamba umunye umqasho kunendlela engemuva lo mqasho kanti oyedwa wabo usengcuthele phambili lo mqasho uthi uyangibona ngiyeza mina ngihamba kancane ke manje sengikhathele ngithe ngizoqeda umqasho
nanga umuntu la ekhoneni lomqasho wavele wangikhahlela ngonyawo ngawela phansi awabhalansa ngamadolo ingashaya uvalo kakhulu. And ngisabheke lokhu nanga umuntu ukhipha isibhamu ke manje sekhipha isibhamu hawu sengiyadotshulwa shuthi uNkulunkulu naye emuhleke lapho wadubula ngeze isibhamu siqhuma angithi ungishaya idolweni ngoba ngeza kuxega idolo. Uma ngibona ngisukuma la ngoba ngishaya ngaphansi wadubula but ukusukuma lami la ngabona ukuthi nakho ngisukuma ngiyakwazi ukugxala but ngiyezwa into umuntu enza something noyazi ukuthi ayinolento ingena la ngoba ngizongathi ngene emadolweni but ngakwazi ukufighta nokuthi ukufighta ngoba ngangibaleka ayikho into engizothi ngiyayifighta ngibaleka ngisaba but into yaqala emqondweni ngathi no angabe ngisabaleka ngoba ngabaleka uzoyifaka ngemuva inhlamba shuthi ukufa kwami lokho ngathi no angivele ngimqondo ngoba vele sengonile ya ngikwenzile okurong ngavele ngamqonda kanti kumqonda kwami ikhona okwangisiza futhi ngoba akubange kusenzeka kuyena ukuthi athole ichance okudubula kwesibili ngoba ngendlela yangiseduze ngawo ngafika kuyena wabona futhi naye ukuthi I know futhi ngoba sengiza kuyena angizili ukuthini ngizama ukuthi manje sesiyalwa ke phela uphethe isibhamu phethe umeza sesiyalwa ke manje la kufanele ke manje ke futhi kufanele kuphinde ngidecide ukuthi ubani futhi uphinde okufanele akalimali ngabona ukuthi impilo iyodwa uma ngizomvumela ukuthi angidubule kuzofa mina ngaya kuyena futhi wabona ukuthi sengiseduze kakhulu wasezama naye wenzani ukufuna ispace wabaleka futhi washaya indawo uthango wangena komunye kulomqasho ngaphakathi uthe mayingena ngabona ukuthi usajomba yena avele ngiphenduke fast futhi ngibaleka vele ngizongenela emagumtrinini ngabaleka kanjalo ngikhumbula kahle abantu behambe bengiphointa nje yabo besho ukuthi ngibhekele nangu ngabaleka emagumtrinini ngabona sekhaya sekukude ngisafika ekhaya uma ngizoba nalokho ukuthi ngibheke ekhaya ngeke ngisafika ekhaya ngizofika ekhaya nje sekuthiwa nje angisekho emhlabeni ngavele ngabaleka ngashintsha indlela ngabheka indawo sekhaya isezansi kuyehlela but ngashintsha indlela ayongena kweminye imizi. Ngikhumbula kahle khona omunye umama wayehala wayebona futhi ngendlela yangigijima ngayo ukuthi angisenawo ngisho umoya ngagijima kulo mama ngase ngiphefumula umoya wokugcina. Ngikhumbula kahle mama wavele wami wangibuka ngiseza nje lapha ngigijima ngafika ngathi mama ngiyacela ukuthi ungabatsheli ngena kwakhe lo mama lo ngayongena ehokweni lenkukhu hlahla leyo futhi wayinehoko kodwa inkukhu ayingenazo noma zayilala esihlahleni bengalale ehokweni kumna avela ngayiphose ehokweni ngangena ngaphansi kothayela ehokweni phakathi ngangena nje ngaphansi kothayela ukuthi nje inkosi ngiyacela uzungiseze nje angena hawu ngisengisahlele ehokweni ngilunguza lo mama lapha ngaphandle nginalokho ukuthi lo mama uzovela asho ukuthi nangi lo muntu engimfunayo yena but lo mama into engayibona kuyena angibona bedlula ngamajubane bebheke ezantsi bedlula ngamajubane lo mama wathola futhi omunye nje umama lo wangisiza kakhulu wathola ngoba ngikhumbula kahle wathi masebedlulile babona ukuthi baningi and ebabona ukuthi nangekhala bayiphethe kwase kuhamba kuqhunyiswa nezibhamu wabona ukuthi engabe lengane yonini ngoba angibuya ngimncane futhi lo mama wabona ukuthi okay sebebheke ezantsi akekho umuntu oqhamukayo wasebiza ngikhumbula hlabiza umakhelwane wathi yazi umuntu abangifunayo lengane la kwami la ngicela ukuthi uyicinge lengane la ngoba ayingenanga endlini yami ngicela ukuthi uyicinge la icashe khona ngibona lengane la icashe khona kuphephile bazoyithola. Ngikhumbula kahle umfana lo mama wabiza umfana kamakhelwane naye wayisaba lo mfana kamakhelwane esehambe eqalaza ngimbuka ngaphansi kothayela but ngenxa yokuthi inkulumo yakhe ngayizwa lo mama uthi ufuna ngene endlini ngayiphumela ke okwenami fast ngaphuma fast ayongena endlini yakhe lo mama lo afike ngahlala angiqhaqhazela ngisawuphethe lo mase ngiyaqhaqhazela naye lo mama uyabona ukuthi uphethe no mase umfasha khona yake into asayenzile futhi ke ukungihubha kwabo labantu bathi mase bengihubhile sebegijima isikhathi esithi babona ukuthi no engathi la sihubha into engekho umuntu simshiya la siqhamuka ngakhona futhi into abasebeplanile ukuthi beqale phansi bengene umuzi nomuzi
ngoba sebebona no indlela basebegijimile bangebeshikwe mina kangaka babona mangishiya kule mizi kule abayidlulayo shuthi bahambe beseqala phansi ke manje bengena umuzi nomuzi ila khona lo mama wangisiphisa khona futhi wathi ayimfaka ngeke lasalaba ke manje sebehambe bengena umuzi nomuzi yabo ngikukhumbula kahle ngaphuma ngihamba ngesesu lo mama lo ngoba ngathi ngiyaphuma khona ngibabona behambe beqalaza bengiqalaza ngahamba ngesesu ngikhumbula kahle yabona ehlobo mango7 kusuke kusakhanya uyakwazi ukubona umuntu yabo ngahamba kahle ngesesu ngaze ngayophumela komunye khona umuzi nje ngangena kuwona ngashintsha babedla yabona ifembe kuntamba usekudliwe kulala but lo muzi lo isakhiwo sakhona ungena ngapha kunomnyango uphuma ngadabula phandle nendawo babedla bangena ngadabula phandle nendawo ayoshaya ifence ngimkhulu ifence engayishaya namanje ngithi mangiyibuka ngisho ukuthi eish yabo impilo ngeke impilo ngenye into impilo ngangena lapho ngabashiya bethukile bayoshaya ucingo ngayowela kwenye indawo omunye umakhelwane ngale ucingo ngishaya sengiyoyisakaza ngiyayiphosa nje manje usuka phezulu ngiyodakazela phansi ngaphuma la kulo muzi ngaphuma ngegate lakhona ngayobheka ezihlahleni sengibaleka manje ezihlahleni akudla umfula ezihlahleni ngaze ngawo lomunye umfula ngihamba ngoyohlala ngaphesheya kunenye indawo umlungu eseplazini ngahlala khona kwaze kwashaya 10 kuya kwe11 ngidabwisa khona ngizwa amakhwele ngapha ukuthi ngisadingakala ngoba mangishaya 10 ngibona ukuthi no sekufanele ngiye ekhaya ke manje ngihamba ngaye ekhaya nakhona ngihamba ngiyasaba phela sebusuku manje ngimnyama ngihamba ngigudla amahlathi mangifika ekhaya ngikhumbula kahle ngama ngaphandle emagamtrini ngaqalaza ekhaya mangiqalaza ekhaya ngabona ukuthi emsiphe ekhaya futhi ngeke ngivele ngehla lapha ngicuthisela ngaqhubeka ngagudla futhi ngehlathi ngaya kamakhelwane mangifika kamakhelwane yababona abaningi phandle kamakhelwane ngiyangena ngibuza abasekhaya shuthi bathuswe isigameko sami into engiyenzile ukuthi hawu umfana lona ngoba phela simaze into ebheda sengaze ehlelwe into enje shuthi basebazi ukuthi ashuthi umuntu ugcine edlulile emhlabeni futhi ulwazi wasebetsheliwe bengangitsheli kodwa bavele bethi umakha akekho ngivele ngiphume ngoba ubaba ube nesithembu so ngingabathola kwabazali bami ekhaya ngathi no angikhaya elikhulu mangifika lapha ekhaya elikhulu ke ngiyababona kugcweleke kodwa abazali bami babengekho asebebizwe epolice station so abazochecka into esengiyenzile ngibona nokuthi bezovula icala ukuthi basebezuyethwala mina ngathi ngifele ehlathini ngibongo ngathi basebengibambile mangifika kodwa ke ekhaya elikhulu ke na ngiyabona kugcwele nakhona ngiyanyonyoba ngihamba street ngiyanyonyoba kube khona umuntu usisi wami ke ozalo mamkhulu wangibonayo wangibona nje ngisanyonyoba ehlathini wagijima ezakimi wazongihaga ekhaya into angicela yona nje ukuthi hayi umuntu usizothi wangitshela ukuthi umuntu ushonile umuntu omgwazi ushonile umqondo wahamba kakhulu kunaqala wavela wahamba nje kakhulu kunaqala umqondo kwaba ngaba nenkinga ke manje ngabuza abazali bathi abazali base-police station angabe ngisazi manje kumele ngenze njani into enje sekufanele ngenze njani ubulala enye into lento ukukhipha umphefumulo womuntu ngemncane yabo lento yangilimaza kakhulu umqondo ngifuna ukuqamba manga yangilimaza kakhulu umqondo ngabona ngathi awubona umhlaba omncane abona ukuthi no akungifanele lento angazenza la wathi ngiyaphupha but yenzakalile lento kodwa ngibona ngathi ngiyaphupha nomqondo wangathi awusasebenzi mangibuka nje isihlahla abantu angathi nje angazi umhlaba uyajika angazi lento engayichaza ngethini so into yokuqala ngayifuna ngicela ukuthi bengifonise befonela umama so uma befonela umama bamtshela ukuthi la ingane yakhe yaphila manje la ikhona la ilimele futhi yaphila so mase bengikhuluma ngase ngicela ukuthi bengikhulumise naye umama ngathi hayi mama ngikhona mina ngiyaphila into engayizwa ke ngima umzali yamazi mama wakhala ke efonini wavele nje wakhala wahlola nje ukukhuluma wathi ungane yami uyaphila ukuphi so wena ufile naye udidekile athi ufile wena usehlathini angazi bakukhomba kulephi ihlathi ngathi hayi mama ngikhona ngiyaphila base bangitshela ukuthi hayi ngane yami cela ukuthi
ungilinde ngifike lapho ngase ngibona ukuthi usembonile nomuntu yabo cela ungilinde ngifike ngase ngimtshela mina athi ma cela ungakhohlwa ngami njengamanje nje ngiyahamba njengamanje mina ma yabo futhi ngeke ukwazi ukuthi la ngiyakhona ngiyaphi yabo wavela wakhala kakhulu wathi cela ukuthi ungilinde ngeke abazali asibahluli ngamagama umzali mayencenga kumhlule ngamazwi umzali uma sizali uyibona basazi so ngehlisa umoya ngahlala phansi nakho ukuhlala phansi angihlalanga egcekeni ngoba ngahamba ngayohlala ehlathini umlinda wami ukuthi ngihlalele ehlathini ngoba phela ngiyafunakala ngisacingwa namanje phela ngitholakalanga ngisadingakala ngihamba ngohlala ehlathini la ekhaya likhulu lokube busy sowelinda umama utheze wakufonelwa nemoto ke kuthiwa nje kumele ngitholakala imoto ezokwazi ungikhokhobisa ukuze ngithole indawo ephephile hayi indawo esenseleni ngithole nje indawo ephephile hayi bakwazi ukwenza lokho bangitholela imoto ngihamba nje ngohlala komunye umuzi ngakusasa unyoya ngakusasa ngenza lento namhlanje ngakusasa kuzoba unyoya kwaba yi-31 ngathola ubuthongo ngikhumbula kahle bengisakulo muzi ngahlala nabafowethu lo laba ngihambe nabo sithunywe nabo amagwenya ngibafica kulo muzi esocashiswa kuwona hawu laba bala ngibafica bakhala hawu babe ngibona usaphila bagijima bangihaka umqondo uhambile kimi yonke into abenza uhambile ngikhumbula kahle siphakelwa kudleka kwenza umqondo uhambile nje kimi ngase kuthiwa yilo othiwa bangifule indawo yokulala ngahamba ngayolala sihamba solaliswa nje nabo abafethu labo ngikhumbula kahle la ngathola khona ubuthongo ngilala avuka sekusemini ngivuka sengikhohliwe ngavuka sengikhohliwe ukuthi ngenze icala ukuthi ngenza umonalo ukuthi into eyabuyisa umqondo ekuseni umqondo ohambile ngavuka ekuseni mangivuka ekuseni hayibo ngele nabantu umbhede wami akaze ngalala namuntu mina mangithi hayibo lo mbhede futhi lo hayi angwazi lo mbhede lo mangithi ngikuphi la uma ngithi ngiqalaze eceleni hayibo laba bafethu laba mase uyabuya umqondo uthi hawu kwanje kuthiwa ngikhipha umuntu umphefumulo qaye phansi inkinga lo manje yabona phela inkinga iqale kakhulu phansi inkinga kuvele kube nzima-ke lapho ukuthi kufanele ngibaleke noma ngisinikele emaphoyiseni so ngenxa yokuthi abazali-ke ngavuka ngihamba ngohlala kusofa ngafica nje abantu abadala kulowo muzi abengicayishise kuwona nabazali kukhulunywa bafika kuthiwa njani indodana ahlala phansi bakhuluma nje la kimi ufuna ukubaleka icala noma senze njani sihambise emaphoyiseni ngayicabanga lento ukuthi ukubaleka kuzokube yinini ngibaleka ngiyokubaleka kuzokube yinini futhi mina impilo yami yonke ngiyofana njengenyamazane inyamazane phela kufanele hlezi icashile inyamazane futhi mina sengiyophila impilo eminyamazane ngingakareach futhi 20 years uma uthi uNkulunkulu mina uyongigcina kuze kube u7 futhi ngiyobaleka abantu 50 years wonke ngeke kube njalo ngabatshela mina ekhaya ngicela ukuthi ngiyise police station vele ngibopha kunokuthi ngihlale la ngoba awazi into abazongenza yona nokubaleka futhi anani impilo engiyoyiphila uhamba umncane uyophila impilo umzali engekho abazali bengekho ngazi leyo mpilo ngeke ngimele leyo mpilo leyo ngayibuka nje lonto ungihlukumeza lokho angaze ngiphante life ile ngisasemncane ngisondliwa ngoba ngahamba ke badecide abazali umama ukuthi ngise police station wahamba ngaye police station kwaba ukuboshwa kwami ke lokho